Ngamukele kukushona kwelanga news. Sibiziwe namhlanje enkantolo ephakeme ngecala la Sipho Sethu uMagubane ongumdlengulo odlengula amanye amadoda. Senibingelele endabeni ze-UK 22 namhlanje siyenkantolo enkulu kahle kahle nje namhlanje senza ulive so cameraman sacela usilandele singene ngaphakathi. Kambe siyobabona. Mina ngawe ngigcwele ngiyakutshela sange bangifaka umoya ngawe ngayifela mangithi ngiyaphuma ngiyofuna amasenta kuze wena nomndeni wami nibede Sikhulile kanti ke namhlanje size ngecala la Dulas Magubane ngone uBob Daddy Boblizini. Kanti namhlanje siqaqele seduze nesigela mkhuba sekuzoqula yona. Ngiyanamukela eMgundatshane High Court umsebenzi ngizoshiyelwa kwamaloya. Icala ngiyalithuma ngakho ke usungaqhubeka usimahanje. Ngongithuba Nkosi yami. Yebo ke. Lana sengecala likaDulas okuthiwa udlengule intombi yesigodi ubayanda libhongo. Kasime namba lenzanga lutho into elenzile lona ukucela wancisha wayithathela ngabe kunephutha yini Nkosi yami umuntu umeyithathele Uyahlanya wena, kanjani? Angithi ucelile wancisha maye kumele enze njani ayithathele Ngidlengula kanjani? uyithathele nje uDulas lona wayihlukumezekile kakhulu manje elambile naye ayingekho into ayizoyenza wakhetha ukuyithathela mina ngangithembi ngibuzeni nayikhulumela Lento echaza ayikho wena, ufisa ukuthatha into engekho ayikho. yona ikhasimende lakho lavumelana ukudunuso kokuqala Mr. Dulas. Ngibonge mphathi. Mina engithanda ukusho ukuthi lokho engakwenza angisoli nakancane ngakho. Lokho engakwenza ngibona kwakufanele ngoba nesimo sasengivumele. And lo muntu engamenza le nto ayiwayimnandi ngifuna ukuzala. Indaba le icala angingene isikhathi enginaso ukuhamba. Ukuthi ayidube inkantolo wayithathela inqumo wabe sebaleka njengoba kumabheketwana nje kanje. Icala ngiyalihlehlisa. Which mean postpone. Okusho ukuthi selizobuya mhlazane zingamashumi 27 kule nyanga sakuyona uJuly 2025. Sisebenzi leyo. Ngiyabona ngibukela ukuthi icala hlehlisiwe. Uyabona nani ukuthi kushubile namhlanje. Labantu bavele baleka nomsolo hambe namakhosi oziphelele la. Le cala kufanele uba mhlaka abantu mhlaka kodwa bengizwe indaba ezimveli kodwa hayi sikwesibukeli namhlanje. Njengoba nibonile umhlahlandlela sikhakhana ubengekho wesabhizi ubamba meeting le yase England hamba nananga uCitshimpi abasolo ngizwile kuthiwa akuhambanga kahle inkantolo usolo ugcine iginqa amadesk kwaswahamba. UCitshimpi uyibona kanjani yona lo daba ngoba ngibona ngathi nama-lawyers lawa ngathi ahleli ndawonye. Naba besongela bona. Boboti. Mhlambe njengoba wena kade ukhona-ke enkantolo enkulu namhlanje uhamba ngaso lesigebengu lesi esenzile uzizwa kunjani? Mina sengingasho nje ngithi hayi ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ngisho ngaqamba amanga yona iyangena. Okwami nje ukuthi nje lo muntu ngimkhulumela into angitshele yona ngisho ngathiwa uyenzile into
mina kumele ngiphike ngoba ngiyazi Manje bhuti nje usuthula inhlamba lapho usuyithukela cha inkinga umfowethu besenza uprofessional okungamele sesikhombisa ukuthi inkabi yami bona manje nasiyophuza kahle kahle nina nihlangene vele le nto le ugazi lo manje kumele umsebenzi bokumele ngiyenze le nto umbona nje naye manje ngeke ngcono sibayele labantu bangashaya ngazi vele Shashana bathi anihambe kahle bamele ngemisaba nina awukathi nezokukhohlwa Koshosho mje embuke njengoba ubona ukuthi abameli namhlanje bahamba bobabili hayi bona abameli laba bahlangene labameli babese ngaleli qala bazovikela lo muntu lo owenza ubona ukuthi la lo munye uyavumelana nayo lento le kodwa ke sobonana next week nisale kahle